Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthuse abaningi umculo onkazimulo TNS ngema iveza indaba zokuthi uzothatha impilo yakhe azibulale. Le ndaba ayiveze ekhasini lakhe ku Facebook ngomsombuluko ukuthi ngizobhala ingoma yokugcina bese ngizibulala. Le ndaba ithusa abantu abaningi ukuthi bayafisa ukuthi ngampela noma kuthi ubhekane nabuphe umzima angalinge athathe isinqumo sokuzibulala. Abantu bebese beyabephoseka kuma comment beyomncenga ukuthi noma kuthiwa kungakanani ubunzima abhekane nabo kodwa ukuthatha impilo yakhe akusona isixazululo. Ayanda memela uthe noma kuthiwa isiphi izathu mfowethu obhekane naso empilweni, siyacela ukuthi ungayithathi impilo yakho, zodlula ukwazi ukumelana nobunzima obhekane nabo. Ukuthatha impilo yakho akusona isixazululo. Usanele uthe TNS bhutami ngiyacela ungakwenzi lokho. No Rick naye usanda nakuzibulala, nawe ke ususabisa ngokuthi uzothatha impilo yakho, futhi ke kubuhlungu futhi kuyathusa kakhulu. Siyacela ukuthi lokho okucabangayo ungakwenzi. Ulungele uthe if kumdlalo lo siyacela ukuthi ungadlaleli entweni enzima kangaka. Musa ke ukuvumela imicabango engemihle ulawule ekhanda lakho. Kanti ke lo mculo ekhuluma nelinye lamaphephandaba uthe lona kusiwumdlalo uright kakhulu, kodwa ke ucasukile ecasukela uhulumeni wethu njengoba uhulumeni sekuphela iminyaka emibili bengasebenzi njengamaciko. Uthi ke kuyacaca ukuthi ufuna befe, akukho kwazokwenza. Uthe yena uzothatha nje impilo yakhe ukutshengisa uhulumeni ukuthi lento ayenzayo kumaciko ayinhle neze neze. Uthe ngaphambi kokuba ngiyibulale ngizokhipha ingoma esihloko sithi kubi bese ngiyazibulala. Uthe angifune counseling, angifune lutho, sengihlupheke kwanele njengamanje angisakwazi ukumelana nalento eyenzakalayo. Uthe akekho ke umuntu ozokhona ukungishintsha umqondo, lokho sengikucabangile ngifuna ukwenza. Bafethu ke lezi indaba ezibuhlungu endlela emangalisayo, ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho ngalolu daba luka TNS ukuthi usecabanga nokuthatha impilo yakhe. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo.